Sana sami uyayibhekile nje le ntombazane i-spin kick esikhupha bayishaya kanjalo. Eyi ngiyabona mama, kodwa ibona igawuni yayo isho amathanga laphana baby. Usujonga amathanga manje. Cha mama ukuthi ish ngiyacabanga nami. Eh. Ngiyacabanga nami ish. Cabanga. Hlanga hlangene. Hlangana nani? Ish. Angathi ngibuka ngedwa nje. Ish cha phela mama la kahle kahle ish. Ish angikho right just. Utheni? Ngihlangahlangene la. Kuningi nje. Inkinga yami iyodwa ukuthi ngixakekile, ngixelele ukwami. Ngizokwenza njani? Yazi uba anamali, imali endinayo la epokothweni le ngize ngayo nje kuphela. Ngize ngayo kuwe. Manje uthini uthini? Manje angazi okay yabona mama ngihamba ngcono ngoba amajita ayidistike. Ngizobuya-ke mina ngize kuwena. Okay, ngingathathi ixesha elide, wazi ngize kuwe la. Ish hayi ngeke ngithathe ixesha elide. Yabona? Ngithembe yes? Okay. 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 Yewena simo somfana umile lapho ubhizi uphafuzana nensangu uhlwa igqe apho ngishiya ndedwa apha endlini kunini uhambile. Hayi bo ubese usapho gwaleni. Hey hey doda hey. Uyisapho gwaleni kanti enza njani le doda? Yini lento yenzayo ngibiza phambi kwakho nomazi. Uzombiza ngesilimi. Wena le nto uyenzayo uchume ngibona isilima phakathi kwami nawe. Angitshela ukuthi ngiyabuya. Angithi mina ndibhizi ngihleli phansi ngihleli ndize kuwe ngihleli ngibona indonga ngibona ne-TV. Ngitshela ngiyabuya. Bazokunika abafana ngihleli lapha bazokunika igqe. Hayi kahle. Ngitshela ngiyabuya nje. Bazokonelisa. Yini efuna kumina? Ngizingahleli apha. Ndenza yonke le nto ngihleli apha ndibukela i-TV ndijongana namadoda. Uhleli yena lapha, uhleli abafana. Cela kakubi. Yona silima sentombazane ngitsheni kuwena ngitshela ukuthi ngiyazama. Mana ungayicinzi lokho. Yabona ngiphakamisa isandla Ngitshele ungayicinzi. nje ngiyazama. Uyayazi bakufisha, uyayazi bakufisha ejiji. Kufisha kubi apha ejiji. Uyayazi bakufisha Ngitshelile ngathi ngiyeza nje angeke inkinga ngathi. Mase ngiza kanje mama ngitshele. Andibhizi uqolozela namadongo akho ne-TV zakwakho lapha. Wena ndundizisele isinene uhlwasa isinene. Awu mama, awu mama. Ungandibambi, ndiyahamba Mama, ngishiye. ngiyacela, hawu. Ungalingi Kanjani, mama, sengitshelile kodwa. Ndiyeke, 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 ndiyeke. Konke nami. Umenze mfowethu, yazi awusasibhemisanga lokho hayi awubhemanga nje nawe mfowethu. Uhambe nawo wonke. Ah, lona ngathi mfethu ukhontrola umfazi lo. Hayi hayi hayi. Impilo. Angiboni kahle lento yakho. Ungavuma uwena ngeke mfowethu, ngeke nginsizwa yakwethu nje. Eh we bafu ungayibukela le kude letiyeza la eduze kwakho. Hawu mama ngeke ayenze. Into vele amemeze nje uzwile phela na ukuthi bamemeze kanjani la. Futhi sebe namalungelo labantu. Sena thinazo kahle kahle. Awu ngeke. Senazo. Yabo. Umemeze njengomfana wembuzi. Eh, Ah, mfowethu yazi nayo into iyangiqalekisa. Ahambe siyofuna omunye mfowethu ugaye ngapha. Eh nangu lo muntu lo akhuluma naye. Ish. Awungeke. Umama umbanjani phela madoda? Aluza. Hayi ngeke. Uthi ngimtshele. Angikwazi lo. Kanti ubuqinise ngempela. Ziyabuya lapha. Hayi asambe vele siyofuna lo gaye ngapha vele. Ngitshela Hey nangu lo. Hey madoda. Angazi nimbone umuntu wami lana.